Emakhosini. Sishaya ngabo part 2. Ngiyazi kunini ningirasela ngabo part 2 mhlambululi isigodla amanzi nentaba. Uma sihlola awuzi kumina. Ngihlola strictly ngomsamo, ngihlolela umuntu, ngihlola ngemvelaphi yakhe. Please don't forget to like and subscribe. Share ama video, ni commenteni. And also we've got super thanks emakhosini. Kube khona ama live esiwangenayo silawula umoya. Is about late hours ke lezo from 9 9:30 10 uyasigada nje lapho ukuthi singenile so that uzokwazi ukubuza ama questions siphendule kuhle ku live na kuma live la videos uzowabona ukuthi sikhuluma ngani. Ngizokukhuluma ngepart 2 yama bad habits. What is the isihloko? Stop doing this bad habits. Stop doing these bad habits if to avoid spiritual attack. Okay, stop using these bad habits if you to avoid witchcraft, to spiritual attack. Okay, right. Sizoqala ngebad habit yabantu bakhuleka nanoma bangawuza umoya ukuthi usowukhona, because you can't pray ungezwa kungabi nakhona into eyenzakalayo while you are praying. Number 1, a bad habit eniyenzayo when we pray, when you pray, nihlanganisa imikhuleko. You come up with 5 things to pray for. It's wrong. Ngokamoya, you are greedy. Ngokamoya, awuyazi into oyifunayo. Akufanele ngizoyenza video concerning amakhandlela labantu abalayita amakhandlela ayi7, which is wrong if ungakaxhumani nengelosi eyodwa. So ukukhuleka uma ufila ngathi umoya oyingcwela ukakaxhumani nawo kwamele uze nge1 prayer point at a time. Awumani uvele uhlanganise umkhuleko ukhulekela le ukhulekele le ukhulekele le zize zibe yi5 awuyenzi kanjani. Akusiwena umholi, akusiwena umfundisi, awubekwanga as a prophet. Yithi singayenza lento. Kodwa wena as usazibona as isiguli sikamoya, you can't pray for 5 things at a time, 1 thing at a time, so that you will see ukuthi you are answered na ngayo lento. So mawucela ezi5 kuphendula ezi2 kuzoyenzakalani. And lezi ezi2 ozikhulekelayo akusizona kahle kahle obhekane nazo. So ujwayele nje ukuthi mawukhuleka uba everywhere. You can't be everywhere. That is the bad habit. That is why ningaboni ukuthi umkhuleko yenu uyaphenduleka noma. Uma ukhulekela ingane khulekela ingane, uma ukhulekela wena khulekela wena, uma ukhulekela umuzi wakho noma ikhaya lakini, stick to 1 prayer point at a time. Mekelani ukuhlanganisa imikhuleko. We do have again abantu abathima baqeda ukukhuleka, uqeda ukukhulekela boyfriend yakho ukuthi ihlale, angazi ukuthi nithatha blend boyfriend awukhulekele, kuyazenzakalela ukhulekela nje umyeni wakho ukuthi ikhaya lakho licine makube lingenwe imimoya. Boyfriend umkipito awukhulekele because already ni phansi kwesono, angazi nginitshele kangaki, and manje anisakhona ukuhlukana. But I'm proud of there's a couple right now engeke ngimention igama layo. Yes, isimo sayenzeka ngikhiphe yazi le nkulumo lezi imfundiso lezi angifuna ucamba manga is not for everyone. Kodwa makwe yakho uzoyenza the way. Kukhona umuntu wesilisa oye wayohlala kwamfazi ngoba isituation ibeta. Kodwa ukhonile ukulalela ukuthi wrong into ukuthi ngiyohlala kabo mfazi. Amadoda ama-bad habits ukuthi kabo akunandoda ekufanele ihlale kabo mfazi. Ulimaza umuntu oyindoda ngokamoya mhlamba nizazi ubu-important benu. Umuntu oyindoda uyohleze ayindoda, ngisho awumfana omncane, umntana omfana into enkulu kabi. Nathi siyazi ngesinto lonto. It doesn't mean ukuthi umntana wentombazane into ekufanele ignoriwe. No, umntana is pure from God, but ngesinto umntana omfana into enkulu kabi.
umntana omfana ngokuba khona ningavikeleka lapha ekhaya. So into very important ekufanele niyazi ukuthi umuntu wesilisa yekela zibheke ukuthi uhleli kuphi, kungani into zakho zingalungi. Uma uhleli kabo mfazi noma kabo girlfriend, you are totally wrong. Into zakho zomoshakala. Awunamsamo, ubaleka umsamo wakini wazongena ngapha, into wrong, uyohlezi uDermakarla. So ama bad habits iwona la uma umuntu wesilisa yekela ukubhenka kumuntu wesifazane ubulele umsamo wakini manjalo, kungani uzenza uziphendula umakoti. No, there's no situation ezokuhlalisa kabo mfazi, there's no esingayi understand. Hlala kokwenu, hlala kini, bhekana nenkinga yakini, bhekana nenhlupheko yakini, ngoba ekugcineni uzoba nomona nakuyena lo mfazi uncedile lokufake kubo. And now umuntu wesifazane ngokugcina lo muntu wesilisa uzifakela amashwa, ayikho into enhle, uzoloku ugwinya guilty. Anikwazi bantu besilisa. Okay, ngiyikhulumile leyo nto leyo, and then now ngiyengayikhuluma ukuthi we've got 3 answers kwi prayer. Yes, no, wait. Fundani ukukhuleka one prayer point at a time. Zazi ukuthi ukhulekelani, uyizilela for isikhathi esingakanani. Uma u7 days ngifuna ukhulela lento for 7 days, and then you wait. Awutshela umngani ukuthi uyakhuleka, uyacomplaining ngapha ebantwini benyama. What's the use of praying? As long usayenza lento usenkingeni. Again, kuna lento le ye bad habit, ungayi kwimvelo, ungayizilelanga. Imvelo yinamanzi intaba. Yekela ukuthiwa makuthiwe esontweni kiwe emanzini ukugijima ufohle. Isizathu sokuyogeza esontweni sesiyenzwa nje ngokomthetho. Wazi ukuthi lo muntu umiselane emanzini, wazi ukuthi lo muntu umiselane entabeni. So lento le yama lift yokuthi opportunity kiwe emanzini esontweni uhambe uzibangela amashwa. Because of kwabona labantu abanise emanzini, niyababona bangcolisa imvelo. Then kusasa lo mvelo izokuhlonipha na, izokukhothamela na, ngoba imvelo kwamele ihlezi iclean. Uma uke waya nomelaphi wendabuko noma umprofeti, wafika wachitha igazi lapha emanzini, wazi ukuthi imvelo uyikwatisile, imvelo once ungayi. Ngifuna igama lesizulu ukwatisa yini ngesizulu, phela ngikhuluma esaselokishini mina esasegoli. Ukuthelisa imvelo, igazi emanzini lithukuthelisa ini imvelo. Wachitha igazi manje emanzini, wasebenzisa igazi emanzini, wasebenzisa imithi, amanzi afuna ukukeep clean. Lezo zinto zenzelwa ngapha before ungena emanzini. Emanzini kwamele ungene kube yilabo bisi leyo, kodwa nithukuthelisa ini imvelo. So yekelani ukuya emanzini ngenxa yokuthi kiwa emanzini awuzilanga, izolo bophuza, izolo awunyathi imvelo ngaleso sikhathi, ngaleyo ndlela. Uzothi mawungena lapha emanzini uzophakama nomndawo umuntu owafa, umoya wakho nophila lapha. Yabona le ingane lezi ezishiwa lapha emanzini, le ingane labantu ababulalwayo, le mimese abathi bageza abantu ababulele, izothatha lo moya walabo bantu. Kusazi uzobuhlushwa idlozi elingaziwa kuthiwe umndawo, uzohlushwa idlozi elingaziwa because of now uyevela ungcolile wathola into yokungcola. Thina esizilile siyakhona ukuthola impande vele esizele ngayo, esize ngayo. Not always ukuthi emanzini kuna different gods now and different spirits emanzini. So uma uya uzilile uhlambulekile, kuba lula ukuthi ureceive bathini uthole abahlambulekile. But uma uhamba ngensila uyokuthola insila. Yekelani ukuya emanzini no because inyanga sezifuna ukuyenza nokusabwa ukuthi hayi lensebenzo isebenzekile only if mawubona ukuthi inkukhu ishayiwe, inkukhu ifakwe ini, umuntu umfake ebhodleleni, nizitshela ukuthi yiyo, nisilimazisa ngemvelo ngoba into eyubufakazi ngaleso sikhathi imvelo. You will shit gas.
kaki nina. Aniyi-understand loo nto leyo. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe. Part 3 years.